Siyakwamukela kwivideo yethu yeHub yesithupha emayelana nezinzuzo ezikhuthazayo zokubandakanya kwabazali ngokwabelana ngezincwadi. Namuhla sihlola ukuthi kungani abazali kufanele benze ukwabelana ngezincwadi kube yinto ehamba phambili ezinkambini zabo zansuku zonke kanye nomthelela onalo ekukhuleni kwengane zabo. Okokuqala nokubalulekile, ukwabelana ngezincwadi kubaluleke kakhulu ekusizeni ukuthuthukiswa kolimi ezinganeni. Ngokumbulula ezinhlobonhlobo zamagama, imisindo nezakhiwo zolimi, ukwabelana kwezincwadi kusiza ukwakha amakhono abo olwazi nolwazi lokuxhumana, kwakha isisekelo esiqinile sempumelelo yesikhathi esizayo yezemfundo. Ukwabelana ngezincwadi kukhuthaza ikhono lengane encane lokucabanga nekhono lokukhula kwengqondo, ngokukhuthaza izingane ukuba zicabange ngokuchophela, sixhumane phakathi kwemibono, futhi siqonde ubudlelwane phakathi bembangela nomphumela. Kodwa ukwabelana ngezincwadi akukhona nje ukufunda amagama amasha kanye nekhono lokucabanga. Kuhlanganisa nokwakha izibopho eziqinile nokuxhumana okungokomzwelo nabazali nezinye izingane. Ukwabelana ngezindaba ndawonye kudala izikhathi zokusondelana futhi kuqinisa ubuhlobo bomzali nengane. Kuletha imizwa yokulondeka nothando. Kodwa akugcini lapho. Ukwabelana ngezincwadi kulungiselela izingane ukufunda esikoleni nempilo yonke, ngokuzisiza ukuba zithande izincwadi kusukela zisencane. Izingane ezihlanganyela emisebenzini yokwabelana ngezincwadi zivame ukuba namakhono angcono okufunda nokubhala. Lamakhono abaluleke kakhulu ukuze uphumelele esikoleni nalapho uzama ukuthola umsebenzi. Ake sihlole amanye amaqhinga okwenza izikhathi zakho zokwabelana ngezincwadi ziphumelele nakakhulu futhi zijabulise. Iqhinga lesibili, yenza ukwabelana ngencwadi kube yisiko lansuku zonke. Imizuzu emihlanu nje usuku ngalunye ingenza umahluko omkhulu ekukhuleni kwengane yakho. Ukuvumelana kuyizihluthulelo, njengoba kuvumela izingane ukuba zifunde ukuthile okusha nsuku zonke. Iqhinga lesithathu, hlala unethemba futhi nomdlandla ngesikhathi sokwabelana ngencwadi. Dumisa imizamo yengane yakho futhi uyikhuthaze ukuba yenze imisindo noma iphindaphinde amagama. Lokhu kuqiniswa okuhle, kwakha ukuzethemba kwabo futhi kubasize bahlokulele uthando lokufunda. Iqhinga lesine, khumbula, ukwabelana ngezincwadi kungenziwa nangoma yiliphi ulimi. Kungakhathaliseki ukuthi isiNgesi, isiXhosa, isiZulu, isiBhunu noma yiluphi olinye ulimi. Izinzuzo ziyefana, konke kumayelana nokuxhumana phakathi komzali nengane.